siza kuNkulunkulu singaphili ubungcwele khona izinto ezingenzeki futhi uma ngabe zingenzeki wena awuyitshela ukuthi ngo azenzeki ngoba uNkulunkulu engakuzwa kanti uNkulunkulu uyakuzwa ukuthi ufuna uphile ubungcwele. Haleluya. Singehambe ngisindlela ungekho wena
uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu nasekuseni uNkulunkulu wethu sithi ugcwele wena wedwa sithake ukufana nawe sithake ngokulinganiswa nawe sithi bayethe sithi bayethe sithi bayethe sithi bayethe sizosendana phambi kobusobakho sizosendana enyaweni zakho uNkulunkulu wethu oyingcwele sizolwela ukuthinta umphetho wengubo yakho singabesifazane ekuseni haleluya amandla wonke sizokuwe uNkulunkulu wethu hlala kwasenhliziyo zethu hlala uNkulunkulu esikhala ngako uNkulunkulu onamandla wonke siyathandaza ekuseni uNkulunkulu wethu sithi phakama uNkulunkulu onamandla wonke sithi phakama hlumela likaJesu haleluya phakama uNkulunkulu phakama uNkulunkulu ngadila usithwala uNkulunkulu onamandla wonke uJehova fohlayo fohla uNkulunkulu wethu oyingcwele fohla uNkulunkulu nasekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu osinakelelayo uNkulunkulu osikhathalelayo uNkulunkulu ongadinwa yithi uNkulunkulu wethu phakama uNkulunkulu onamandla nasekuseni uNkulunkulu wethu siphakamisa igama lakho sithi ungcwele wena wedwa akekho ofana nawe akekho ongalinganiswa nawe. Thank you Jesus egameni likaJesu Kristu hallelujah amen. It is nice to be here. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Wadla Jesu. Wadla Jesu. Walamba wesathane. Walamba wesathane. Oh hallelujah. Hey Jesu. Au makasha mfwetu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Thank you Jesus. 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 Thanda kindumiso ikhokuthi ngiphiwa Itiloko Selizo
angazi ukuthi liyokhala nini ngoba vela sisazi isikhathi Jesus. kodwa khona icilongo selizokhala umhlabelele nje ongibusayo ukuthi lona icilongo selizokhala bekungathi bekungaba khona laba bazosondela besondele nje. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sisondele nje singasondeli ngoba sizobuka umakhelwane nokuthi uba lokho. Hallelujah. Kodwa sisondele ngoba uyazi into ekususe ekhaya wenza Jesus. ukuthi namhlanje ukuzobonga uNkulunkulu ukuzwa ingcengela uNkulunkulu Jesus. uthe uNkulunkulu mekhuluma ukuthi kumele kube nomkhuleko bakulesi sikhathi wathi ngoFebruary. Hallelujah. Hallelujah. Ngathi uma ngiyithula indaba kubaba ngathi yazi ukuthi ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu asenze i-night prayer yohambo nowesifazane ngoFebruary la khona wonke owesifazane ozobe ezobonga uNkulunkulu ukuthi ke uNkulunkulu umgcinile kwaze kwaba la. Jesus. Sibongele ngisho abantwana bethu, sibongele imindeni yethu, sibongele ihlobo zethu, sibongele omakhelwane bethu, sibongele ikhaya elisha, sibongele emelo yonke. Haleluya. Amen. Ingakho enhlizweni yami kugcwele ukuthi bengathi osuka ekhaya namhlanje ebezokwazi ukuthi uzokwenzani. Haleluya. Ukuzobonga uNkulunkulu. Sizobonga sizwe ingcengela. Ukuthi uNkulunkulu akaphinde ukuba nathi. Aphinde ukwenza konke okuhle kithi. Haleluya. Ngokukhulu ukusithoba ngizobingelela abefundisi bonke sinabo ngeka bethuli. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Amen. Ngibingelela omama bonke sinabo egameni lika Jesu. Haleluya. Amen. Ngibingelela ulusha lwethu lonke intombi nezinsizwe egameni lika Jesu. Ngiyaphoqa ukuthi ngithi nezinsizwe phela eyabesifazana kusiyo ngishiyo umama eyabesifazana ngike ngathi uma ngisho sane ngathi lenkonze ithi uhambo nowesifazane ayisho ukuthi uhambo nomama ithi uhambo nowesifazane la khona sifuna ngisho bona laba basakhulayo ukuze sizoba grooma bekhule bemazi uNkulunkulu egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyajabulisa futhi ukubabona bekhona egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyabingelela ulusha lwethu. Haleluya. Ngibingelela noSonto Skole. Haleluya. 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 Ngibingelela umoya ongcwele ophakathi kwethu. Haleluya. Haleluya. Ngibingelela umoya ongcwele ophakathi kwethu. Jesus. Hallelujah. Ngibingelele worship team yethu. Ngibingelele occupant worship bethu. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lika Jesu basidalela kamnandi. Hallelujah. Ngibingelela ama ushers ethu. Hallelujah. Jesus. Ngibingelela the man of God ubaba uNdaba egameni lika Jesu. My pastor, my friend, my husband. My everything. Jesus. Uthema ngabe ngilibeka uDaba. Haleluya. Wahambisana nami. Namhla uNkulunkulu ebeka umbono ngakhuluma kuye. Ngathi uNkulunkulu uthi kimi. Sekuyisikhathi esideke bazalwane umama uNdaba lo kwabangamazi. Egameni lika Jesu ngiyanibingelela. Haleluya. Ngisindisiwe ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Futhi ngikubona ongangihlukanisa nothando lwakhe. Ngimbonile ehamba nami, ngimbonile muhle endleleni. Ingakho nangelinye ilanga ngihleze ngithi ngiyafisa bonke abesifazane abazothi ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami, ngimbonile uNkulunkulu engithwala. Ngike ngathi ngiyamazi uNkulunkulu ethinta engelutho wayenza yahlala namakhosi. Ngimbonile uNkulunkulu engithintitha. Ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami engibambe kanje ngesandla namanje usangibambe kanje. Ngiye ngathi kukhona abathi
uma ngabe seyivuka izimpi endleleni athi lo nkulunkulu akekho. Uma zivuka mina ngithi la ekhona khona kakhulu ngoba siwe ngithi kuqeqesha ukukholwa kwami ukuze ngizoqina ekukholweni kwami. Haleluya, haleluya. Bazalwane, inkonzo sikuyo i-night prayer yohambo nowesifazane. Ngike ngathi ke mangabe ilontsha kwababekhona ngathi umbono uNkulunkulu wakhuluma ngawo ngangakashadi ngisho ukushada, kodwa uNkulunkulu wayelokhe ubekile kimi ngiyuziba nje uNkulunkulu elokhe ubekile kwaze kwaba lesikhathi la ngithi khona cha ngisasiqunga isibindi ngimlalele ngoba bengibone ngathi sekukhona nezinto ezingenzeki ngenxa yokuthi angifuni ukwenza lento angithuma yona, nanokuthi ngiqale ngamlalela kuqala ngambuza ukuthi ngempela kuyikho yini futhi uma ngabe ngihamba endleleni kuzoba kanjani. Angilalelanga ukuthi ziyovuka ivunguvungu, bathe mangabe bengithwesa imqhele yokuthi ngibe khona ngiqhubeke kule ndlela, bathi omama babekhona ilontsha bathi noma zivuka izivunguvungu kodwa ngingakhohlwa ukuthi ngibiziwe kulolu hambo. Ngibiziwe kulolu hambo, ngiyambonga uNkulunkulu, angisiqhenyi futhi ngihleze ngisho ukuthi ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu ehleze ngenze ngithobile ngaso sonke isikhathi. Ngihleze ngwesifazana ozohleze ethobile, ngihleze ngwesifazana ozomazisa omunye umuntu. Haleluya. Kuyangithokozisa ukunibona nikhona ngale ndlela, kuyangithokozisa. Ngiyadlula ngisho ekubongeni nina kodwa ngizobonga uNkulunkulu othume nina ukuthi nize nizohlanganyela kanye nathi kule ndawo. Haleluya. Bazalwane, uhambo nowesifazane ngaye ngathi inhloso nenjongo yalo ukuzovusa nje abasifazane abazohlala emkhulekweni, ukuzothi kwabesifazane sekwenzekile konke, sesidlulile enhlungwini, sesihlukumezekile ngandlela yonke, kodwa ke sikhohlweni ukukhala ke manje. Asike sikhalele kuNkulunkulu, asike sisondele kuye ngomthandazo, singasabalisi ke manje, singasasho ukuthi mina ngidlulela mina ngadlula la, sithi kodwa konke Nkosi okwenzakalile bekuyintando yakho. Ibe kukwavuka ukuthi bazalwane ukuthi kithi akusasisi isikhathi sokuthi sikhale, akusasisi isikhathi sokuthi sibalise lesi. Kunganjani kuvuka besifazane, kuvuka omama, kuvuka abantu abasha abazoma nje uNkulunkulu, abazophila futhi ukungcwele ngoba sesikholiwe phela ukuthi ukhona, sasindiswa, savuma ngemlomo yethu. Kunganjani ke bese siphila ukungcwele ukuze uNkulunkulu azosisebenzisa ngendlela afuna ukusisebenzisa ngayo. Haleluya. Kunzima ukuphila ukungcwele, kubiza ukuthi vele uhlukanise ukuthi wena ufunani, ukuthi wena ufuna ukuhamba noNkulunkulu. Kubiza umama ozozazi ongeza ukuhlanganisa, kubiza umama ongeza ukuthi uma ngabe kulishona ilanga avakashe, kubiza umama azothi uma ngabe lishona ilanga ongeza ukuye yocheka ukuthi sengibona ngathi ingane zami ziyahlupha, ngisayobuka kulabo abaqamba amanga ngoba yashotha abaqamba amanga ukuthi yindaba ingane zami ihluphe. Kubiza owesifazane osamusha ongeza ukuthi uma kushona ilanga simthole emathaveni, kubiza owesifazane osamncane ozothi uma kushona ilanga singeza ukumthola ehamba nabesilisa ebusuku, kubiza owesifazane ozohlala kuNkulunkulu. Ngihleze ngisho njalo ngithi kubiza abesifazane abazohlukanisa ngoba kwesinye isikhathi uma sithandaza kuNkulunkulu singaphila ubungcwele khona izinto ezingenzeki, futhi uma ngabe zingenzeki wena awuyitshela ukuthi azenzeki ngoba uNkulunkulu engakuzwa, kanti uNkulunkulu uyakuzwa ukuthi ufuna ukuphila ubungcwele. Haleluya. Angizeli ukuzoshumayela angikwazi. Ngake ngathi ke ngilontsha ngathi uma ngashumayela mina bona nje vele nje bangavele bengabe besasukuma vele ke nje. Ngoba into engizoyenza la ngishumayela ke mina bazalwane. Ngisho njalo kubiza lokho nje, kubiza wesifazane ozohlala noNkulunkulu,
azoba nekhona lakhe noNkulunkulu akuzothi mangolesithathu kuthiwa kiwe emkhulekweni noLosini makiwe emkhulekweni kube nabesifazana abazosidela nisekhona yini abesifazana abayidelayo bazalwane bekhulunywa ngokukholwa uNkulunkulu akugona ukuthi akasizwe kwesinye isikhathi uma sithandaza imithandazo yethu ivaleke emkhathini kubiza ukuthi thina siyilande emkhathini sithandazela ukuthi siqabule umkhathi ukuze kuzoba nezinto zethu ezizokwenzeka haleluya haleluya itheme yethu namhlanje ithi qhubekela ekujuleni etheme ingabe ivela kumina yavela ukuthi masiqhubekele ekujuleni angazi ukuthi ubani uzoyibeka kodwa kimina yavela iwumthandazo ozothi uma kuqala unyaka ithi siqhubekelene ekujuleni nanoma ivumu zivuka kodwa siqhubekelene ekujuleni awuka nje uphethe amanetha akhe ekujuleni ubone ukuthi awuzuqhubuka nabo yini ofishi ubone ukuthi akukho yini okusho ozovuka nakho unyaka uqala awukwaphansi amanetha akhe ekujuleni yathi nje imithi aqhubekelene ekujuleni yathi uNkulunkulu uthi asigcilene emthandazweni owesifazana ozohlala emthandazweni umuntu omusha ozohlala emthandazweni haleluya oya wathi ubaba uNdaba last week ngiyakhumbula eShumayela wathi owesifazana ozohlukanisa athi ngiyaphuma emkepitweni owesifazana ozothi ngiyaphuma kulo wesilisa omhlukumezayo kodwa kubiza ukuthi uqine uzothi wena ngiyaphuma kuye haleluya haleluya amen asiqhubekelene ekujuleni angizili ukuzoshumayela kodwa ngizothi asiqhubekelene ekujuleni asiphonsene amenethethe ekujuleni sibone ukuthi uNkulunkulu akukho yini azokuveza okuhlukile kulonyaka haleluya uma nje uvuke ekseni uthi baba ngiyabonga sike siyekeke nokuhleze sicela kodwa sike sithi sesicelile bese siyabonga ngoba kubiza ukuthi phela uma sesicelile asibonge lokho uNkulunkulu angakasenzeli khona kuze namhlanje semukaliswa khona kosazi ukuthi sacela vele sesiyamukeliswa our guest hallelujah egameni lika Jesu hallelujah amen